Uthi umyeni unyamalela kanjalo, asimazi ukuthi uphi, siyamfonela simtholi. Abantu bakubo sengibachazelile ukuthi kwenzakaleni, kodwa angisichazi isitori siphelele lesa sokuqala ukuthi ngimbambe elele nengane. Ngichaza nje ukuthi ingane mina ngiye nga-admithwa, angazi nami ukuthi kwenzakaleni, ngiye ngaquleka nga-admithwa, ingane yasale yazilengisa. Uthi ngichaza leyo portion. Uthi hayi-ke ziqhubeke izinsuku kufanele kungcwatshwe ingane. Makufanele kungcwatshwe ingane, baba wengane akaziyo ukuthi uphi, akatholakala emafonini. Uthi angazi ukuthi ubani wakabani owamfuna wamthola kephi, noma one of his drivers wabona isimo ukuthi hey noma ngingathiwa kwenzakaleni lo baba kufanele abuye azonqaba ingane yakhe. Sambone sefika nenye yama-quantum wala ekhaya ngelinye ilanga isimqathaza. There is a Thursday, umngcwabo uSaturday. I mean umngcwabo uSunday, remember bakhonza ebuhleni labantu. So there is a Thursday, umngcwabo uSunday. Uthi wafika, uthi hey ngelanga afika ngalo ngihlele kumatrasi. Uthi isithombe nje sakhe, ubuso bakhe makangena endlini ngimbona kanje ngqo face to face kuhlangana izinhlamvu zami, umlilo owaqhamuka kumina ngaphakathi, ukuthukuthela okwavuka kumina. Uthi ngasukuma kwenhlamvu kulawa matrasi ngangihlala ngci emqaleni kuyena. Uthi bakhuza abantu bababazi ibhadi, hayi kwenze njani, hayi bakhuza ibhadi abantu abaza ngithi abantu isitori kwenzakaleni. Bangikhuza abantu, bangidambisa, bangithatha, bangihlalisa phansi, ngiyayetheka sengifuna nokuquleka, yonke lento yabuya kabusha. Bonke lo lalaka naye nalesa sithombe lesa yaye sangilalisa sibhedlela sabuya ngokunye manje. Uthi hey ngahlala kumatrasi ngathula kumatrasi, ngakhuleka ngathi inkosi, le ndoda angifuni ukuyibona ngamehlo, angifuni ukuyibona empilweni yami, angifuni ukuyibona ever in this entire life. Uthi ngadonsa ucingo, ngafonela amaphoyisa, fonela umseshi ophethe icala leli lokulenga kwengane. Ngwaphela ngithi noma umuntu ezibulele kube khona kuyavula idokodo ukuthi uzibulele ukuze mhlawumbe ke. Uthi ngamfonela umseshi lowo ke ngathi ngicela nje uphuthume kwami, ngicela ungisize uphuthume kwami, kunento ebalekile engicabanga ukuthi ilinka direct with ukuzilengisa kwengane yami. Uthi hayi ngempela aliphelanga i-hour, ayisifikile ivene amaphoyisa. Uthi nayi le ndoda ihleli lapha yakhala. Ngiyazi ukuthi ikhalelane and futhi iyanginyanyisa nje obilo ikhalila phambi kwami, ngathi ngavele ngiyodonsa isibhamu sami ngidubule ziphele zonke inhlamvu kuyona same time. Futhi kukahle impela ngafundiswa nayo yona ukudubula. Uthi hey ngiyabila. Uthi afika amaphoyisa. Uthi nje ngavele ngathi ngicela ukuphumela nawo ngaphandle, ngathi ngwabizele ngaphandle. Ethi amaphoyisa asiqale ekuqaleni istory, abantu bakubo angibatshela ukuthi ngisiqale ekuqaleni istory. Nibona kunje u1 no2 no3 wenzakalile. Le ndoda ngayifica la endlini ilele nengane yami ena-19 years. Ngitshele mina umdodovu wekhehlo odonsela ko-60 something ukukhwela ingane ena-19 years ayizalayo. Akuyona i-rape leyo, akuyona yini? Ngitsheleni ukuthi akuyona. Kathi nangi yalapha endlini, ngicela ningithathele yena ningihambele naye, angifuni ukuphinde ngimbone ngamhlanje empilweni yami, angifuni ukuphinde ngimbone. Uthi hayi amaphoyisa angacucuzi. Lapho ke kuthiwa umnumzane somabhizinisi ompela ohlonishwayo endaweni owaziwayo. Uthi amaphoyisa nangempela angacucuzi, aye kuyena athi mnumzane kufanele sihambe nawe, kune-information sifanele siyobhala i-statement. Ngathi hey handcuffani lenja, ngazi ukuthi nilindeni, handcuffani lenja manje iphuma iphelela kwami. Uthi abantu sebebukile, abantu basemzini bayanginkoloza, abazi ukuthi kwenzakalani. Uthi kuthema behamba naye lo, okay bangamhandcuff-ke ngaphela kuyisihlonishwa, uyinto edumileyo eyaziwayo usomabhizinisi, bamfaka nje kahle emotweni bahamba naye. Uthi thema behamba ngasala ngabatshela lapho kwenzakaleni. Ngitshela la basemzini, ngitshela kanye unina laba kubo, ngabatshela ukuthi 1 no 2 3 kwenzakaleni nje banibona kubheke phezulu kanje la endlini, it's because of le ndodana yenu. Uthi hayi bamphikela bathi hayi uzibani bengekayenze lo nto uyithanda kabi ingane yakhe kwathini. Uthi ngathi iletha ngiyishuthile, ufakazi bakhona ebusemaphoyiseni, nayi ngicela nizifundele. Uthi ayifunda letha. Uthi ngicabanga ukuthi kuphelile, kanti kuzothi mase kudlule umngcwabo, waphela umngcwabo nya. Uyabona ukuthi mekusaphithizela abantu bese baningi abantu bekungqongile, ezinye izinto azibuyi kahle engqondweni.
So uthi ever since iyenzeka lento eyenzeka ikamera lalingane ezibulele belikhiwe nje lavele lakhiwa linjalo kwangathi into alutho amaphoyisa ayifikile nje athatha kudingayo ahamba. Uthi ngithenge elinye ilanga nje a couple of weeks sudlulile umncwabo ngathi ake ngiyongena ekamereni laleli ngane mhlambe ngizofunda ukuyixolela mangena kulona ngithole ne closure something I don't know. Uthi ngangena ngazulazula ekamereni lengane ngazulazula ekamereni lengane avula wardrobe avula ama-drawer angazi ngifunani kodwa nje I don't know nje I'm just trying to find ipiece kuyona yonke lento. Uthi ngithe ngisavula ngivala ama-drawer kanjalo ngahlangana ne-drawer elina something ekugcineni leli drawer leli elamaphenti amaphenti unneatly folded. Uthi ngangimfundise kahle kumntana amaphenti unneatly folded phezu kwamaphenti lawa neatly folded there is a letter egoqiwe phezu kwale letter. Ngithe mangivula mina engqondweni yami ngazitshela ukuthi ipeni elimhlophe le letter le bekade ibhalwa ngayo ngitshela ukuthi ipeni ngivule ngiphinde ngivale ngibuye ngiphinde ngathi hayibo this looks a little bit odd. Uthi ngiphinde ngilivule le drawer ngivule. Uthi mangiyivula lencwadi isasemanzi isatencezela ngazi ukuthi ibithelwa ngamanzi lo muntu obeyibhala ngathi ibithelwa ngamanzi but funny enough uinki awusimeshekanga yabona iphepha belifodwe likade lifodwe limanzi lase ligoqwa liba lincane lafodwa limanzi kanjalo lisasanayo umfumela you can feel ukuthi lo muntu obeyibhala le letter ebekhala inyembezi zangempela. Uthi ngilivule ngiyifunde incwadi and it's addressed to me. Uthi ma ngicela ukuthi uma uyithola lencwadi ukuthola enhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Abhala ngiyaxolisa kwenzekile nami angazi demon ngine belingihlasele ngazithola senginemizwa kababa nobaba naye akazange abenze ubulungiswa nobuqiniso bokuba umzali ngoba whatever egcine seyenzeka ngifuna ukuthi ngichaze ukuthi iqale kanjani kodwa yenzekile ngiyaxolisa kakhulu kodwa okunzima kunako konke bengingeke ngikwazi ukuphila after sengithole lento engiyitholile emavikini ambala before usibamba. Uthi ingqondo yami ibuyi lento esengiyitholile. Uthi iqhubeka incwadi ithi bengeke ngikwazi ukuba nesibindi sokuyizala lengane ngiyihlalise phansi ngelinye ilanga ngiyichazele ukuthi lo muntu ecabanga ukuthi umkhulu wayo ubaba wayo. Uthi buye ngokunye ingqondo ngamanje ngesikhathi ngithatha iphepha mina bengicabanga ukuthi ipeni leli liphezulu kwencwadi mina ngidonse iphepha ngashiya ipeni lawe laphansi kanti ipeni akulona ipeni i-pregnancy test and it shows 2 lines. Pregnancy test 2 lines lengane kusho ukuthi kade yaqala ilala nobaba bisize yamitha. Beyisize yamitha lengane ilala noyise shuthi bingaqali. Uthi ngicela ukubuza Malwandla I'm in my mid 40s ngina 22 years ngishadile ngiqhubeka kanjani nempilo okubhlungu kunako konke Malwandla ukuthi icase yomyeni wami okokuqala yangena asiyahlela okwesibili yaphinde yayongena yahlehla okwesithathu kube kufanele iphinde ingene ngabizwe lecela inkwathiwa nje i-docketing yamalele okwesi4 sisalinde ukuthi i-docketing yamalele ngambona nje usokhaya ethi gqi engene ezothatha impahla zakhe zonke ukugcina kwami umbona angiphindanga ngambona kusho ukuthi le ndoda ingimoshele umshado yangimoshela ingane yangimoshela impilo and now is walking out there scot free qhubeka nempilo. Mina how do I even begin? Ngiqala kephi ukucosha izicucu zempilo yami ngiqhubeke nempilo? Lo omdala umntana ngoba indaba bese iphumile sekunje bese kufanele ngimhlalise phansi ngimchazele yonke into eyenzeka. Kodwa nje kumuncu elokubhlungu kunako konke ukuthi ngiyayihamba icounseling kodwa engazi ukuthi mebekhuluma ngingena ngala kuphume ngala ngine-enga nenzondo esisabisayo le ndoda angiyifuni ngiyifuna ngihamba phezu kwayo. Ungimoshela kanjani impilo kanje?
ngikuphe iminyaka eminingi kangaka emihle ngakuzalela abantwana abahle. Sakha i-wealth yomndeni wethu and then wena uzongenza kanje. Yo. Izitori ezinje sidinga umkhuleko. Ngicela simkhulekise. It's January, I'm still in my fasting period. If kukuthi nawe la ukhona uyakwazi ukumbeka emkhulekweni or ufana nami, ngiyacela umbeke emkhulekweni. Akudingi ukuthi umbize ngegama nesibongo awulazi. Khulekela nje omama abandlula kulento efana nalesiqeda ukuyikhuluma namhlanje ngoba bakhona. Siphila esikhathini sedimoni locansi elichitheke saka, elihlasele emindenini, elihlasele gender based violence. It's on the rise and it's scary. It's just too scary. Angazi ukuthi kusho ukuthi nje mina sengivele ngibona ukuthi ukubhubha komhlaba lo akukho okunye sobuye siphinde sikubone ngoba ngempela into enje yenzeka kanjani. Make me understand ukuthi umzali oyizalayo ingane ayinabukelisile wayibona ikhuliswa phambi kwakhe incelisa iqala ukususa unyawo ilibeka ihamba ibhadaza ikhuluma ibiza igama lokuqala eba excitement yokuqala mhla ingane ithi baba kena or ithi dada ifunda ukukhuluma. That excitement, how do you find yourself having sexual feelings for such a child?